uPetros esendlini kaCornelius. Uma ngabe uPetros esendlini kaCornelius, umangi uthi manje sengiyabona. Moyifunda ngesizulu uthi uverse 34 uPetro wayesethathe ekhuluma ethi impela kuyangicacela ukuthi uNkulunkulu akabheki usobamuntu, kodwa ezizweni zonke lo mesabayo nowenza ukulunga uyamukeleka yini. uPetro before abesendlini kaCornelius, noma before we find ourselves in this moment esikuyona, sihlangana namadoda amabili. Eyoqala indoda uCornelius, and ukuze understand ukuthi yini eyenza uPetro athi sekuyangicacela, fanele understand ukuthi anjani lamadoda amabili. Kula madoda amabili ukhona indoda egama layo uCornelius. Uma engabe ichaza umbhali lendoda uthi indoda eyayimthanda uNkulunkulu, indoda eyayithandaza. Uthi makufunda uyathola ukuthi ngesikhathi uCornelius efikelwa umbono wokuthi athumele amadoda kuPetro ukuthi ayoba noPetro, uCornelius wayenza umkhuleko wehora lesishiyagalolunye. Wayesemkhulekweni lithi iBhayibheli uCornelius wayabela abampofu izipho eziningi. So wayemthanda uNkulunkulu, kodwa indaba ngoCornelius ukuthi wangenguye umJuda. Bese sihlangana nendoda enguPetro. uPetro uma ngabe ekhona nayo echaza ukuthi wayemthanda uNkulunkulu. Ngelinye ilanga kuke kwakhulunywa ngendoda ewuPetro. uNkulunkulu uJesu babuza ukuthi nithi ngingubani. Uthi mangabe uPetro athi uNkulunkulu athi uJesu ubusisiwe Petro, because lokho akuvulanga kuwena inyama negazi. So siyathola ukuthi uPetro ubemthanda uNkulunkulu futhi ethandwa nanguNkulunkulu. Siyathola ukuthi uPetro ubemthandaza uNkulunkulu, kodwa uPetro uyamhlukanisa noCornelius ukuthi uPetro ngumJuda. Now uPetro uNkulunkulu ufuna ukumsebenzisa ukusashumayela izwi lakhe njengomphostoli. Kodwa manje inkinga ngoPetro lethu nenkolelo yokuthi inkolo ifanele amaJuda. And that is a limitation kumuntu okufanele ahambe ayoshumayela izwi likaNkulunkulu. Mhlambe nathi sizigildazi sikule ndawo sinama limitations okucabanga ukuthi ivangeli lishumayele western kuphela. Mhlambe sinama limitations ukuthi thina kuphela sikwazi ukushumayela ivangeli, abanye abantu abakwazi ukushumayela ivangeli likaNkulunkulu. Kodwa namhlanje ngiyamthanda umzalwane osivulela inkonzo mangabe sigilizwe indonga zakaGreat R. Because le nto yenzeka kuPetro uzodilizwa indonga zakaGreat R. So uPetro ke simfika esela endlini kaCornelius. Uma uPetro esendlini kaCornelius uthi sekuyangicacela, kodwa uPetro uma ngabe ethi sekuyangicacela, ngifikelwa iscripture esiRomans chapter 2 verse ukuthi athi mangabe ebhala kepha inkazimulo nodumo nokuthula kubo bonke abenza ukulunga, umJuda kuqala nomGriki, futhi ngokuba uNkulunkulu akukho khetho. Athi uJames mangabe ebhala athi bazalwane bami, ukholwa inkosi yethu makingabi nakhetha abantu. Because sithi mangabe sesikholwa sibona ngazuthi abanye abantu abafanele inkolo. Sithi mangabe sesikholwa sibona ngazuthi sikholwa kakhulu okudlula abanye abantu. Sibe nezinto esizikhombe ebantwini. Kanti sometimes izinto esizibona ebantwini sibona ngazuthi abafanelekile ukukholwa. Kanti izinto esizireflectayo thina because siyayidlule into eningi sabona ukuthi sisindisiwe kodwa sesibona ukuthi sesingaphezulu. Kodwa uNkulunkulu ngaleli vesi asilethela lona namhlanje uzothi thina akakhethi usoba umuntu. Akanendaba ukuthi ubani uvelaphi. Akanendaba ukuthi ubani uvelaphi. Into engiyithandayo ngoPetro uma ngabe sendlini kaCornelius ene-realization wenza lento ekhulunywa nguPresident Bishop mayethi relocated and repositioned. Ingathi uPetro is being repositioned and being
ebalulekile engazi ukuthi inkolo iyadlula ekubeni umJuda kodwa inkolo idlulela ekutheni ibe yabantu bonke ngoba uKristu ezelana athi uJohane mama bebhala ngokuba uNkulunkulu walithanda kangaka izwe waze wathumela ngendodana yakhe eyodwa lithi iBhayibheli mabamfunda wanikela ngendodana yakhe kuba uthi walithanda kangaka izwe akamthandanga uVice weGuild akamthandanga uCheka Metsoki kodwa wathanda izwe lonke. uPetro is experiencing repositioning and being relocated. Vice ngizohlala phansi ngingathathanga isikhathi eside ngikhulele emakhaya ugogo esixoxela inganekwane usifundisa izifundo zempilo. Kunenganekwane engiyikhumbulayo. Umama unamadodana amabili. Kula madodana akhe amabili wathuma ukuthi amkhelela amanzi njalo. Kodwa into ehluphayo ngala madodana ukuthi eyodwa indodana inebhakede elishaqele. Malayisha amanzi lolayisha gcwala afike phezulu. Futhi mayefika endlini afike nawo ephelele. Indodana yesibili inebhakede elidala elivuzayo. Uma beyokha amanzi, uma befika lo oqala ufika nebhakede eligcwele amanzi. Lo wesibili ufika nebhakede elingasenamanzi ngoba amanzi ayavuza endleleni. Awafiki phambili kufanele afike khona. Bazalwane, when you are being attacked by your ways, when you are being attacked, you start to feel it. So the father feels it. My value is not being appreciated because it's bigger than bagage, it's empty. I'm bringing any value like higher because if you can bagage, send us in a man's go to points. Ufika nebhakede enamanzi agcwele kungcono ukuthuma umfowethu emfuleni yedwa ahamba yokha amanzi ngoba vela yikho lento engiyenza. Kodwa umama uyahleka uthi mntanami uke nje ubheke endleleni lapho hamba khona ukuthi kunjani. Uthi cha ngikazi ngabheka. Uthi ngicela ungibhekele nje mawuhamba uyokha amanzi kusasa ukuthi endleleni njani. Mayebheka ubona impande eziqhakazile ngesayida hamba ngayo. Bona impande eziqhakazile. Yabuya mama mfice impande. Uthi ngiyazithatha mntanami impande. Le impande bese zikhule ngoba wena ukhitha amanzi ngale bhakede. Uziyofika phambili. Uthi mina angithandela ukuthethelana kodwa ngithanda ngobugowa. uNkulunkulu wazalwane akazusisebenzisela ukuthi yini esimenzelayo kodwa ngoba singabakhe. Sometimes kunabantu ekubonakala ngazuthi bona bakwazi ukwenza zonke izinto because babonakala bephelele. Kuba ngathi abamukeleke kuba uNkulunkulu abantu abafika bengaphelele. Kodwa fanele uyazi ukuthi uneveli uNkulunkulu. Noma ngabe izwe lingabona ngathi awunaveli, yilento uPetro aligulela yona. Mangabe sezothi manje sekuyamqalela ukuthi uNkulunkulu akakhethi kusoba muntu. Ukuthi uNkulunkulu noma ngabe ngingani yakayakeli njani. Kodwa uNkulunkulu akakhethi balala muntu. Noma ngakhoki ikhathi elibhobokile. Kodwa uNkulunkulu akakhethi balala muntu. Uma ngabe sefuna ukusebenzisa uyasebenzisa inkosikazi.